To love you all. This is Babu Dota. Man bakithi, this is Babu Dota. This is what I'll follow pleasure Kellam Zola Banging self enclosed. Angin Kulu Mena Babu Dotela, Ushutele Brady City Netbank House buildings, the 19 floors, suite number 1904 to 1905, studio number 1, dark room, Ilapo Sebenzela Corner. Namhlanje ngide phongine topic ethi borders of poverty. Borders of poverty. Yeah, bakithi ngifuna ukuthi sikeze izikhulumeni ezinye izinto. I cannot tolerate anyone who's pretending to be rich, knowing very well it is poor, just making amantombazana ukuthi abe happy. Lana nginomsebenzi lana that I want you to understand ukuthi baba udokotela kunezinto okubukayo nje uyizama. Siyakubona ushutha lapha, siyakubona uzama no, but I'm sitting here watching you. Ngifuna ukwazi ukuthi what is this that you are trying? Ayenzeki. And uyazi ukuthi mase kwenzeke lento ngabe tsidana. Yini le oyizamayo kangaka? Kodwa yenzeki. Kinento engithi mina ake ube nesikhathi uze kubaba udokotela bawesizwe Jafan Mthangi Kemzulu abancinyisi. Uzinike isikhathi uzohlala nami udisclose ukuthi hayi baba udokotela. Kukhona into engithi ngiyizama ayivumi. Mase ngizwe ukuthi yini leyo. Mhlawumbe ingenzeka. Angisho ukuthi ijolo olesele. Mhlawumbe ingenzeka. Ungabukeli kude and lento oyibukela kude it will deceive you. Mhlawumbe ingenzeka. Akube nesikhathi izohlala phansi nawe sibone ukuthi bese sindaweni esingayilungisa kanjani. Nansi ke into engiyisho kuwena. Uzofika kubaba udokotela uswalwe pride uyibeke eceleni pride yakhe ayisebenzise mina ngrede kayo. Mase senza ke lento ngithi mina kuwena if usingayenza lento kukhona into engenzeka kuwena. Yeah, bakithi ngifuna ukuthi ke sikhulume lana ngengcebo engapheliyo leyanto ungawena even ilotho twice or 3 times depend ukuthi wena uyathanda nokukunika leyanto it is powerful yenziwa abantu base Jamaica, Haiti and Brazil abantu abayenzayo leyanto la. Abantu abayenzayo ke lento leya. It is powerful. Ihlukene igaba ezintathu. Esokuqala isigaba ngithatha u50,000 mengisenza. Esesibili ngithatha u150,000 mengisenza. Esesithathu angisenzeli eSouth Africa. Ngisenzela ngaphandle kwaseSouth Africa. ESouth Africa ngenzela ama foreigner kuphela. Ngithatha 500,000. Tata 500,000 kwesesithathu. It is dangerous, but it is powerful. Abantu baseBotswana siyakwazi ukuthi sibenzele. Abantu baseBotswana they do have money. Siyakwazi sibenzele. Abantu baseMozambique they do have money. Siyakwazi sibenzele. Ama SDs nayenele sotha sibenzele abanayo imali shem. Siyakwazi sibenzele. Angeke ngikunikeke. Lesi sokuqala sika 50,000 sifuna ukungibenzele sona ngenkukhu efowl chicken any color as long if it's a chicken. Lesi sokuqala. Lesi sesibili it requires a goat. Sisenza ngembuzi. Lesi sesibili it is 150,000. Sifuna imbuzi esencane imbuzi esene future. Imbuzi esene future esenempondo ezincane engaka. Imbuzi ongakwazi ukuyiphatha kanje nawe. Imbuzi esencane. Sikwakhele lento le, sikwakhele. Angeneke. Le ka 50,000. Sikhuluma le ka 50,000. Sikhuluma nga 150,000. Ngeke siyiphathele ka 500,000 ngeke ngikwazi ukukhuluma la. Asikene. La kwenzeka nje nake. Ungithengela isigqoko esimnyama sewule uzosiqoka. It must be new. Sifike kumina neslip neticket ukuthi bese imalini. Ungithengele ivest umuntu wesilisa. Ungithengele iskipa esimnyama. Ungithengele ishirt elimnyama. Uzosiqoka ngaphezulu. Ufaka ivest, ufaka ishirt, ufaka iskipa, ufaka ishirt ngaphezulu. Ungithengele under emnyama. Ungithengele tight emnyama. Thengele ibhlukwe elimnyama.
ibhandi ungalithengi ngoba lithole lemnyama ngoba ikhonco libe emnyama. Thengela amasokisi amnyama, black socks. Thenga izicathulo ezimnyama ezingenazo intambo. Yes. Thole uplastiki kadoti omnyama mosuza nako konke kubabudokotela. Uphatha u50,000 as cash, no EFT, cash. Bese ngikwakhele lento le, ngikwakhele lento bese yakha. Siyayakha le nto khehla. Siyayakha le nto lena. Siyakhe 5 days siyakha. Mase siqedile kwesi-6 usuku, asesiyayiphothula. Mase siyiphothula ngiyakuthatha siye nawe ebusuku. Isikhathi phakathi kwa1 no3 ekseni. Sifike kuma crossroads nawe ebusuku. Sifike senze izifungo. Senze izifungo. Mase senze umsebenzi oyiqiniso kodwa. Senze umsebenzi oyiqiniso kodwa. Siwenze mase siqedile. Khumule zonke le ngubo zakho. Khumule usala unqunu la. Thatha ingubo sizifakela kuplastic. Sizibophe singazivuli. Musu uhambe uyongena emotweni. Ufike ugqoke ezinye. Ukhehla. Sekuzolinda ke isikhathi sakhona ke. Mase sohlangana nomkhathi. Sohlanganisa nomkhathi kahle. Sisazobuya futhi size la emgaqweni. Ngonyaka we6 siyabuya size la emgaqweni. Lana ke senza ubufakazi bokugcina ukuthi wena namhlanje elakhe igama liyabhalwa emkhathini kubantu abayofa becebile lemhlabeni. Abantu abofa bengamabhiliyoni yalemhlabeni. Namhlanje wena uthi uyavuma. We have to say that uthi uyavuma ukuthi namhlanje this is what will happen. Uyavuma. Hayibo, ngacela kuyadlalwa wena. Lento yiqiniso imhlophe. Imi ngeflegi elibovu kodwa. Lento yiqiniso imhlophe imi ngeflegi elibovu. Funa wazi ukuthi imhlophe kodwa imi ngeflegi elibovu. Iyaholela. It will make you immense rich. Kodwa kunomphongolo ngale phela. Iyaholela kodwa it will make you very, very rich. The beauty about it, it does not require a human blood. No human blood. Ekhaya, you don't have to kill goats, cats and other things. Ekhaya. But kunendoda engale. Iholela umphongolo. Kunendoda engale iholela umphongolo. Le ndoda ineqiniso, it will make you rich. But umphongolo awube bovu. Kodwa wena lento engikutshela yona, I have to tell you the truth. So that uzoza kumina no 150,000 wazi ukuthi la you are taking what. Uze kumina no 500,000 bese ngithi asihambe seSwazini soyenze la khona. Sifike eSwazini siyenze. Sifike siyenze eSwazini. Mesifike eSwazini siyayenza. Ngeke uphinde usebenze. Lana sisuke sithatha isinqumo sokuthi we are converting you permanently. You cannot retreat. Don't try to be smart. You cannot retreat. Kodwa ngithi mina only if usuthathe i-decision. I don't want to convince you. Wena owaziyo ukuthi ufuna ukufa uzibone ukuphi, ufele kuphi, izingane zakho zibe zikuphi, zidlani. It's 50,000 rand. It is 150,000.
It is 500,000. You must have a passport. Sihambe siswazini. Sifike siyenze. You'll never work again. Your life will never be the same again. This is Babu Dr. This is Babu Chabe. Kodwa uma usuyenzile lento, into zakho zokugqoka eziningi ufuna zibe nawo black. Ugqoka uqede kodwa ublack ufuna uhlezi ukhona kuze ukuthi wealth yakhe engalahleki. Uma uzoya ku business meeting, it must be fully black. Business meeting esebusuku, it must be fully black. Even uThayi ijikijela omnyama. Lento izohlala kuwena ngeke izisuke. Ngoba iyazi ukuthi uyayipraise futhi uyayiworshipa. It will make you rich. Ngayo yonke indlela. But I am not open for anyone ongabazayo. Ungangifoneli ubuza into eziningi ngoba ngekutshele lutho. Ungangifoneli ubuza into eziningi ngeke ngikutshele. Lokho ngikutshela kona kushintshe. If this you cannot adapt it, you cannot use it. Ukuthi iyavuselelwa yini angikhulumi yonke leyo nto leyo. This is Babu Dote. Yeah. Ngike ngayikhuluma ngathi wendoda kaNkuluNkulu awuze nofudu kumina. Ngikuvuselele umsebenzi ophelayo wakho. Awuze nofudu ukuvusele nje lo msebenzi ophelayo. And angishintshile. Utholela ufudu nje oliphilayo. Uze kuBabu Dotela. 5 kg wasawuthi uze naku Babu Dotela. Sivusele umsebenzi wakho ophelayo. Uyaphela umsebenzi wakho. Yazibona ukuthi unjani uyaphela. Ufuna sikwakhele into ukuvusa. Into yokuvusa. Yeah, ngimthusile. Bakithi this is it. 80% wabantu besifazane badata abantu abashadileyo. I repeat, 80% wabantu besifazane abadivorcile badata abantu futhi abashadile. Okusho ukuthi njengoba edivorcile usayophinda futhi ajole nomuntu futhi oshadile. Umbuzo ukuthi kanti mina wayengiyekelani esawujola futhi nomunye umuntu oshadile. Sibuze lo mbuzo. Kunento le ndoda ajola naye eshadile enayo eyenza kahle futhi wena unganayo futhi ungayenzi. Unkosikazi akakuyekisa ukuthi uyacheata. Ukuyekisa ukuthi akanazo izinto in your presence. Ukucheata kwakho does not lead her ukuthi akuyeke. As long wena uphuwa uyohleze kushiya. Ahamba ojola nendoda eshadile enemali. Emnika zonke izinto. Ashintshe izingane esikoleni zofunda kwenye indawo zifundiswe le ndoda. Because iya-afforda, iya-strugglisha, iyazama. Imthatha njengomunye unkosikazi wayo oseceleni. Izingane zakho azisenandaba nawe, zithanda lo babalo. Ngalokho umfana iyaqala ukuba ne-video game. Akaze ahlale kusofa recliner we-leather umngakho. Kodwa namhlanje unosofa we-leather ozothi uma ufika namaphepha e-divorce ufika abahleli kusofa ingane zibuka i-TV enkulu engaka. Because umngakho uye kulamadoda lawa enza lento wena ehlezweni ukuthi hey ngingancame ngife ngiyisa uzokushiya unkosikazi. Aye kulaba abantu labaya. Believe you me, laba bantu banemali. In a sense that kunezinto abazenzile, hayi ukuthi bafundile. Kunezinto abazenzile. Wena lezo uthi yabona uzokhala phambi kwankosikazi uthi hey ngeke mina cebo ngeke ngiyenze nje lento le. Ngeke ngiyenze nje mina lento le. Hey abantu banesibindi abamsaba uJehova. Unkosikazi ukubuka kanje uthi kazi uJehova elifaka ikhadi lagesi la ekhaya. Ubesana kubuka kanje umukhuluma nethi kazi uJehova elifaka ikhadi lagesi. Wena uhamba ngamoto ezo expire disk next month. Today awunayo imali disk, next month awunayo imali disk. Kade imoto njalo modume sithi service required. Awukaza awunayo imali ukuyisa i-service. Unkosikazi wakho uzothanda nomuntu ozamthengela imoto. Your wife will drive again. Njengoba divorce, your wife will drive again. Engisho ukuthi madoda ake nizibonene ezinye izinto kunezinto ngempela noma ngabe yazisaba ungakhuluma phambi kwenkosikazi.
Ungakhulumi phambi kwakhe. Ungakhulumi phambi kwakhe because that how it makes you weak. Uzoba weak phambi kwakhe. Njengoba ngitshela ukuthi 80% amakhosikazi adivorce aphinde azothandana nabantu abashadileyo. Angikhulumi ngomfezana option. Khuluma umuntu mina oshadile. Divorce ayothandana nabanye abantu abashadile futhi. And abantu abadivorceile ba-active othandweni because they know ukuthi umshado wabo uhliphizwe yini ukuthi ube ngekho active. Ba-active othandweni. Wenza sure ukuthi ekhaya acela uma uzohamba ngoba akafuni kwenzeka lokho kwenzeka kuyena. Ethi umama phela ungamhluphi mina ungabuya ungibone noma yinini. Isidivorceile yonke. Isidivorce. Uthanda nendoda eshadile washiya yakhe ngoba ingafuni ukuthatha lo msebenzi. Labantu abathatha lento this time konyaka labantu nizobe nilele emahotela abo. Njengoba ungafuni ukuyithatha lento nize nihambe niqoke all white ningabazalwane olale hotel ethize BNB ethize. Lo muntu wayithatha lento kodwa lele emahotela akhe. Nilele emahotela akhe. Njengoba nisebenza nifuna ukuphuthuma nesenkonzo zaKhisimusi bazoniholela nisho amabonus. Bazonivalisa early ngoba nabo kunento abafuna ukuzenza leso emsebenzini. Bafuna ukulanda inyanga zabo ku-Uganda. Sizoqinisa umsebenzi. Bazoniholela ama-overtime enu namabonus nihambe. Labantu abathathe lento. Engisho ukuthi wena uma usene-mindset ukuthi kunento ofuze ungayenzi ube yisaba. Kunento isabayo kodwa mase kufike i-due date yayo ufuna uyenze. Mina yikho into engisaba njengesele. Ungathi angilibambe ngesandla phathi mase kufika i-due date yalo kodwa ngesandla. Bambe liqinise. Ikliyanyanga ngilibambe mase ngibuza yini engifuna ngiyenze. As long as amengane sizodla siphile. Sizodla siphile. Sizodla siphile. Engisho ukuthi lezi zinto lezofuna sizisho ngoba sizisho in a sense that ukuthi we are against the borders of poverty. Lama borders enziwa yithina futhi ngamabomu. We make a 3D boundaries around us, a virtual boundary kuthina, a border that cannot be seen but ikhona. Uyabona lo muntu imbambile inhluphe ngayo yonke indlela but ubezama kodwa imbambile. Asisikhulume lama borders of poverty. Njengoba singafuni ukuthi abantu bahlupheke, we mean that izinto ezikuhluphekisile empilweni are your girlfriends are too much. Kunentombazana eyodwa engamantombazana awu6. Ngicela ukuphinda futhi. Kunentombazana eyodwa engamantombazana awu6. Wena usuka athandana nosisi ongakaza kucele nje imali yokwenza inzipho. Akaze nje akucela umuntu akabantu lo mali leyo. Ubunaye usesemakhaya akaza kucela. Imali yeweave oyazi ukuthi imalini. Ubuwazi ukuthi iweave ibiza ngaphezulu kwebhala mekuba ngiyakutshela. Iweave ibiza phezulu kwebhala. Kunomuntu esifazane oyiborder of poverty empilweni kuma efile oyedwa abafazi. Kutsho ukuthi hayi ngoba enamantombazane kodwa uyahlupheka. Le ntombazane nje imhleli la imtshela ukuthi iyamthanda imenza isiphuphuko. Imtshela iyamthanda imenza isiphuphuko. Kunento ke ofuna uyazi ukuthi abantu besilisa bafana nezingane sometimes. Uma ethole umuntu esifazane okwazi ukumqabula kahle. Bese sangashiya ingane zakhe ezo15. Aye lapha la kwazi ukuqatshula kahle. Akana nkinga nezansi. Uma ethola nje umuntu nje okwazi ukumdlalisa kahle. Umuntu esisi ungathi ingane. Uyoshiya yonke into. Unkosikazi wakhe ngoba akwazi ukuyenza le nto. Uyabona i-hair dryer. Yabo iblower lekublower ekhanda. Abantu besifazane banamhlanje indlebe yakho bayiklina. Ucule yonke into. Ayikline kahle indlebe yakho. Iklineke. Isibele sikline kuphuma ugesi. Isibele lesasikline ngathi kuphuma ugesi. Ongazi uqhamukapi. Zikhulunywe zonke indaba. Inkaba yakho ngathi izogonyela ukuyiphumele ngaphandle. Umkakhe akazayenze leyo nto. Isithende lesi sincelo einzwane ezincelwe njengestick sweet. Umkakhe akayazi leyo nto leyo. That is a border of labo bantu besifazana. If beklina kulo level, you'll never have money again. Yohleze emsebenzini uboleka
because kunomuntu esifazane uma esefikile empilweni yakho umisa yonke into usurrender yonke into kuyena. Come to friends as well. Kunabangani bakufica uvese uphuza kodwa bakufundisa obunye utshwala ongakazi ukuthenga. Wena uyaqala ukuthenga ibhodlela lika 1200. Uyaqala nje nqanqanqa. Uhola 3500 ngesonto usuthenga ibhodlela 1200. I750 lo ngeke uzuyiqede vese. Kodwa ingakapheli kufika amantombazana lathengela utshwala babo. Kuyona le mali yakho futhi. Ibhili yonke imiphumiza kuwena ithi 2700. Amahloni kuwena uyemotweni ebizayo. Amahloni bencoma imoto yakho uthi eveyinhle. Uyishaya straight egarage yofaka upetrol ka 300 rand. This is a border of poverty. You are encircling yourself ngezinto ezizokuhluphekisa. And labangani ohamba nabo bazokuhluphekisa. I understand wena ukuthi utshwala abilutho empilweni yakho. Ayiyona nje into engenza umuntu ahlupheke la kuyona. But abangani that will make you poor bazokufundisa uhogela ulayini owodwa wecocaine. Ayikho into emhlabeni emnandi edlula icocaine. Khohlwa. The research says that. Ayikho into ethatha umuntu imbeke ku cloud 9. Ngokukhulu ukusheshsha iphinde iphele manje ngaphandle kwecocaine. Once wafunda le anti cocaine ayikho into ophinde uyenze emhlabeni. You'll be a drug addict because of your friends. La bese kutshela bona ukuthi yeah, we are challenging anything that is a virtual border of poverty. Those are the things that you have to deal with. Start now. Choose what is right for yourself. Your wife can lead you to be poor as well quickly. Kunomuntu esifazana oshada naye owenza sure ukuthi kubo liqalwa phansi lakhiwa lonke liyaqedwa. Njoba usebenza njena as a HOD ku ekhweni lakho uyakha ngemali oyiholayo. Uyakutshela futhi ukuthi akakufihlele uyakutshela ekhaya yabona nje lento ezumindela ajabula ngazi ukuthi angakubona ngani into esisele sokuthi kufaka amawindi kuphela ngazi ngembola kuba imali amawindi uzomnika. Ufaka amawindi kuplasela kwenziwe yonke into kubiwe kina kwenziwa ngalutho. That wife mhlazana phela lo msebenzi kophela konke lokho ekhaya kini okazwenze lutho kubo kuhle kuyisimanga. Usekhala ngobaba wakhe athi uyamhlupha nje ubaba akazi ukuthi ngishadile sathi bengathene bengaba nemali bangathene ngibakhele ngoba indawo esikhaya enkulu ngibakhele izindlu zemqasho eziwu4 nje baphume nje kumina baphume nje mina njengoba ngishadile phela nami nginenkinga zami zakwami ezami inkinga ngizozibheka nini. She shapes you ukuthi ubakhele ekhweni lakho izindlu zokuqasha ama-room awu4 ethi and 1500 it's 6000 imali yakho. The day kuphela umsebenzi, the day when uphuwa. Engisho ukuthi those are the things that we have to deal with. If we don't deal, zizodila nathi. Cabanga ukuthi lento uyayizwa, it makes sense to you. This is Babu Dola. Babu, this is Babu Jabli. Goodbye.